ukuzinto enhliziyo yami akuthandeke ebusweni bakho Jehova ukwamdala la yanbiya nonke bazalwane esikhathini sephasika isivakashela inkosi siyavivinya amakholwa thana uqinisa ngalawa mazwi atholakala kwiIsaya 26 verse 20 afundeka nje Ozani bantu bami ningene emakamelweni enu isivalele eminyango nicashe ukuba ukuphazima kweso ukuze udlule ulaka lukaNkulunkulu. Bantu bami bazalwane inkosi sivakashele kuleli phasika uma singabi nayo umhlangano wephasika akuthina sodwa umhlaba wonke kodwa lawa mazwi engiwafundayo athi ozani bantu bakuJehova ngiqinisa nina ngawo Isaya 26 verse 20 athi ozani sibalekele ekamelweni stasha ukuphazama kweso kuze kudlule ulaka kuzodlula abantu bami ulaka lukaNkulunkulu ukhuluma nathi uyasixoxa uthi asitashe abani ke nonke nibalekele emakamelweni nje wakuthiwa singaphuma ezindlini asihlale ezindlini ukhona embhalweni nange ngiqinisa ngawo ke balekani ke nicashe kuze kudlule ulaka uJesu Kristu mayiziwe phakathi amen. Masingeneke enkonzweni yamazwi ayisikhombisa khona lapha ezindlini zethu isekelo sawo sitholakala maHebheru sahluko seshumi nantathu endimeni ka-13 masiphumele kuye ngaphandle wekama sithwale ihlazo lakhe ukuba lapha asinamuzi omiyo kepha siyawufuna umuzi ozayo manje asiphele ngaphandle sura amazwi ayisikhombisa akho inkosi uJesu onqamlezweni uyothwala izono zethu akahluphekanga endlini wahlupha ngaphandle kwekama nathi asilingisa yena lwasibalasandele yena owaphumela ngaphandle lawa mazwi ayisikhombisa wakhupha ngaphandle komzi ayezobulawa kuwo siyacela ke abaphathi belizwe enkosi basize ngoba yasiduduza sakha masemhlabeni ukwazi ukuthi silalela unkosi yethu yathini amazwi okugcina asilaleleke amazwi ayisikhombisa bazoyethulaka abafundisi egameni kaYise indodana kaMngcwele mazwi phakathi amen. Angibingelele ibandla likaNkulunkulu ezifundeni zontathu ubuholi balo kanye nabazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Kafushane bazalwane sesikhathini sephasika isikhathi sosizi ngizodlulisa umyalezo wokuqala engiyodwa kudlulise kaJesu elenga esiphambanweni. Amazwi okuqala uJesu awadlulisela kuthina uma elenga esiphambanweni uthi Baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Izwi lifunana ngokukaLuka ivangeli 23 isahluko sakhona 33 kuya ku38 sofunda nje kafushane bazalwane basendlini idlulisa umyalezo. Sebefikile endaweni ethiwa ikhanda bambethela khona nazo zelelisi esinye ngasokunene esinye ngakwesokhohlo
Kepha uJesu wathi baba bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. Babelana ngezibuko zakhe bezelana inkatho. Abantu bema bebukela nababusi bamkolotela bathi wasindisa abanye kasindise yena uma enguKristu okhethiweyo uNkulunkulu. Namabutho ambhinqa eza kuye amnika uvinika ethi uma uyinkosi yabaJuda zisindise. Kwaukhona nombhalo phezu kwakhe othi lo uyinkosi yabaJuda. Lifundeka kanjalo izwi lenkosi. Amen. La bazalwane ngicela kunithatha ngamehlo engqondo. uJesu uyalenga esiphambanweni. Ushayiwe, ulimele, ubuhlungu. Umzimba wonke uvuza igazi. Siyathola ukuthi ubethelwa nesilelesi ngapha kwesokhohlo nangokwesokudla. Siyathola ukuthi babelana nezingubo zakhe. Kepha phezu kwalobu buhlungu uJesu adlula kubona ngalo mzuzu, udlulisa amazwi athi baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. uJesu esiphambanweni usinika isifundo senkonzo yokuthethelela ebuhlungwini bonke esidlula kubona. Kubalulekile ukuthethelela. Kodwa-ke umbuzo uthi umuntu umthethelela kanjani ekudlulisa ubuhlungwini obungaka uJesu adlule kubona? Ngiyamthanda umpostoli Paul laphayana kwabaseFesu besine uverse 32 othi masiphathane ngobumnene, sihawukelane, sithethelelane njengokuba uNkulunkulu wasithethelela kuJesu Kristu. Lana uNkulunkulu sacrificed his only begotten son ngenxa yethu. Ukuqala lokho. Okwesibili, Jesus Christ himself sacrificed himself because of us. Ngamanye amazwi, uma uJesu esesiphambanweni kusifundisa ukuthi into yokuqala esemqoka ukuze sikwazi ukuthethelela, ukuzinikela. uNkulunkulu uqale wanikela ngendodana yakhe. Indodana yakhe yaphinde yazinikela ngenxa yethu. Okusho ukuthi ukuthethelela okuphelele kuhambisana nothando kanye nokuzinikela. Ngaphandle kokuthanda nangaphandle kokuzinikela ngeke uze umthethelele umuntu uma ekudlulisa ubuhlungwini noma ngayiphi inhlupheko obhekene nayo edalwe umuntu oseduze kwakho. Ukuze ukwazi ukumthethelela kumele ukuthi uqale umthande, bese uyamthanda, bese uyazinikela kuwe ebuhlungwini bonke odlula kubona, kodwa uzinikele kulo muntu okuzwisa ubuhlungu ukuze ukwazi ukuthethelela. Lithi iBhayibheli ngokuba uNkulunkulu wanikela ngendodana yakhe ezele yodwa ukuze sithethelelwe amacala ethu. Ngakho nathi simele bazalwane ukuthethelela. Athi ukuze sikwazi ukuthethelela simele ukuthandana, simele ukwazi ukuhawukelana, simele ukwazi nokuthi si-sacrifice, uzinikele wena ngoba mosenobuwena ukwazi ukuthethelela. Kafushane-ke bazalwane, ilo myalezo engudlulisa ebandleni namhlanje ukuthi uthando nokuzinikela ikona okusemqoka ukuze sifeze inkonzo yokuthethelela.
unjalo umbiko engudlulisa ebandleni ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Phansi kwezwi Eloi Eloi elamasabakathane, okungukuthi uNkulunkulu wami ungishiyelani na. Indaba iqala ekuhlushweni kukaJesu iya ekuhlambalazweni kwakhe, ekushayweni kwakhe, eyobethelwa esiphambanweni. uJesu Kristu ekhala ememeza uyise uNkulunkulu ethi Eloi Eloi elamasabakathane, uNkulunkulu wami ungishiyelani na. Ngesikhathi uJesu ebona ukuthi uNkulunkulu umshiyile, kodwa ngokukaNkulunkulu wayazi ukuthi yena akamshiyanga uJesu, kodwa ingenxa ngoba kwakufanele kugcwaliseke umbhalo ukuthi uJesu wafela thina izono zethu ukuba zithethelelwe. Wahluka nje kancane eceleni kwakhe, wayeselindela uhambo lwakhe alithathile uJesu, ukuthi phela kathi uhambo eselithathile, kodwa egcineni ebese yalifeza, ukuthi eseyithabathile indlela ayinqumela yona, kodwa egcineni futhi ebese yayifeza, ngoba uNkulunkulu udinga umuntu ozothi mayeqala indlela yakhe kodwa egcineni ayifeze, njengalokhu noJesu Kristu wayifeza indlela yakhe kwaze kwaba sekugcineni. Namanje-ke ingakho uJesu Kristu ekhala ngalesi sikhathi ememeza uyise, ngoba emuzwa ukuthi akasekho kuye. Kepha lamazwi ayishiwo uJesu Kristu wayewasho kubani na? Wayewasho kuNkulunkulu. Ethini kuNkulunkulu? Ethi Eloi Eloi elamasabakathane, okungukuthi uNkulunkulu wami ungishiyelani na. Akungoba uNkulunkulu wayemshiyile, kodwa kwakumele ukuthi makugcwalisele umbhalo othi wafela thina zoni ukuze sisindiswe ezonweni zethu. Ngalamazwi bazalwane, ithi inkosi mayithele umusa. Amen. Kuyisikhathi la kuyiphasika kodwa singahlangene khona njengebandla likaNkulunkulu. Ngiyathanda ukuthi sibheke amazwi kaJesu esesiphambanweni. uJesu ukhulumile amazwi ayisikhombisa elenga esiphambanweni, kodwa mina ngiphethe izwi lesithathu elitholakala encwadini kaJohane chapter 19 iverse eka25 kugcine ku27. Afundeka kanje: kepha kwakume ngasesiphambanweni sikaJesu unina kanye nodadewabo kanina, uMaria umkaKleophas noMaria Magdalene. Kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo beme ngakhona, wathi kunina, mame, bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi, bheka unyoko. Kusukela kulesi sikhathi umfundi lowo wamyisa kwakhe. Amen. Ilawa mazwi uJesu awakhulumile uma ebona uMaria umkaKleophas noMaria unina kaJesu nomfundi wakhe bemi ngasesiphambanweni. Uma elenga esiphambanweni hebabona bemi eduze kwesiphambano, uJesu uyakhulumisana nabo, uthi, mame, bheka indodana yakho. Habe sethi kuJohane umfundi wakhe, hathi bheka unyoko. Ngiyathanda ukuthi abazalwane bazi ukuthi uJesu ukhulumela wamazwi ngoba ebona uma wakhe uMaria Magdalene emile eduze kwesiphambano nomfundi, wababheka ngothando ngoba wayebabonile ukuthi
uma behamba endleleni bahambe ngesibindi, abawesabanga amasosha, abayesabanga into eyenzeka endleleni ezobethela esiphambanweni, kodwa beza ngesibindi bazoma eduze kwesiphambano. Babekhona nabanye ababehamba noJesu kodwa babemi kude bebuka into eyenzeka, kodwa laba baba nesibindi sokusondela eduze kwesiphambano. Ingakho betholela amazwi atholwa uMaria Magdalene uma embuka uJesu, wathi, mame, bheka indodana yakho. Wasethi umfundi, bheka unyoko. Ngoba wathi mayebabheka babheka ngothando. Ngaleso sikhathi umfundi wamthatha unina wamisa kwakhe ngoba wayelibonile uthando lukaJesu helenge esiphambanweni. Ngalawa mazwi ngiyabakhuthaza abazalwane ukuthi ukusondela eduze kwesiphambano kulesi sikhathi esinzima esibhekene naso, isikhathi sokuhlala ezindlini, kodwa yinye into esimele kuyenza njengabantwana bakaNkulunkulu nanjengebandla likaNkulunkulu, asondele eduze kwesiphambano ukuze uJesu asibheke ngothando, akhulume izindaba ezinkulu nathi. Mame, bheka indodana yakho. uMaria ewezwa lawa amazwi wambheka uJohane umfundi ngothando uJesu amtshele lona, noJohane umfundi wambheka unina. Ngaleyo ndlela uJesu akhulume nayo. Manje ngiyathanda nawe njengomntwana kaNkulunkulu wazi ukuthi kuyizinkinga nezimo ohlangabezana nazo, uma usondele eduze kwesiphambano ukhona uJesu uzokhuluma amazwi azokusiza endleleni. Uma usondela eduze kwesiphambano, yonke inkinga ekhona nomthwalo nokwesindwa ohamba endleleni ukwethwele, sondela phambi kwesiphambano, ukhona uJesu uzokusiza, ukhona uJesu uzokulekelela kulowo mthwalo, ngoba uJesu unothando, akanandaba nabantu ababembethela, wabanika izwi elikhulu lokuthi abathethelelwe. Nawe uma usondela esiphambanweni, uJesu uzothi, mame, bheka indodana, athi indodana, bheka unyoko, bese nizuza ukuphila. Ngalawa mazwi sondela eduze kwesiphambano ukuze usizakale. Inkosi yomusa mayibusise manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Uzashaya Angibingelele bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Izwi likaNkulunkulu litholakala encwadini kaLuka chapter 23 verse 39 kuya 43. Kodwa befuna sibheke izwi lesinye kumazwi awu-7, izwi elunamba 43. Wathi kuso, ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzoba nami eparadise. Kunendawo ezimbili ebengifuna ukuyiveza la, ukuthi khona i-Hades, khona i-paradise. Abanjani abaya e-Hades, abanjani abaya e-paradise. uJesu mayebethela ubethela leli leseyibili, esinye ngaka-left, esinye ngaka-right. Kodwa esinye sivakala simdelele uJesu, esinye sivakala siyithoba. Esimdelelile uJesu siya e-Hades, kodwa lesi esithobile uJesu singena naye e-paradise. Bengothi namhlanje belizwi lesine bazalwane engathi nomhlaba esikuwo lo sokukhwele nezifo kangaka befunakala bazolithoba, abazothi uNkulunkulu konakelezweni abonile mina, ngoba kunamakhono nazo zonke izinto angimina inedele uNkulunkulu bayithobe ukuze bayivule umnyango wokukhwela noJesu e-paradise. Ngoba i-paradise kaNkulunkulu inabantu abathobekileyo nabamvumile uJesu besahamba emhlabeni, abamvumile uJesu bakholwa uye, bakholwa izwi lakhe behlele emhlabeni. Ngoba awukholwa sewufile, ukholwa ngalena kothi elithi kaNkulunkulu ngokulandela moni kuze kube phezu kwethuna. Ilona izwi kaNkulunkulu asinika lona namhlanje, izwi lesine. Ngiqinisile ngithi kuwe ngizoba nawe eparadise. Nkosi yomusa usifunda kwezwi lakho manje. Ngiyanibingelela bazalwane egameni elihle leNkosi yethu uJesu.
okhulumayo uRev Lushaba the Junior. Bazalwane, namhlanje ngifisa ukuthi ngizokhuluma ngaleli lizwi esilithola lapha encwadini kaJohane isahluko esika-19 ivesi elika-28. Uma ngabe sifunda ivesi lika-28 nelika-29 lithi, emva kwalokhu uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelele sikuba umbhalo ugcwaliseke, wathi ngomile. Kwakubekwe khona isitsha sigcwele uviniga, khona bachoma ilula ligcwele uviniga othinilwe hisopi baliyisa emlonyeni wakhe. Bazalwane, nginamyalezo nje omfishane engifisa ukuthi ngiwukhulume phakathi kwethu sonke. Uma ngabe uJesu noma ngithi inkosi yethu yamakhosi isesiphambanweni, siyithola la evesini ikhuluma into eyimfihlo neyisimanga kakhulu ukuthi ngomile. Abantu uma ngabe bembheka uJesu bazi ukuthi ungumthombo wakho konke, kodwa simuza uJesu namhlanje ethi ngomile. Uma ngabe uJesu efika emhlabeni wayezolanda imphefumulo ukuthi ebuyisane uNkulunkulu, wayezolanda abantu, wayezobuyisela abantu endaweni yabo uNkulunkulu ayebenzele yona. Kodwa abantu basuka endaweni uNkulunkulu abebabeke kuyo, baphuma baya esonweni. So uJesu uma ngabe esesiphambanweni unalezi zinto ayikhulumayo ngabantu, ayitshela uNkulunkulu ukuze sizofika kuleli vesi lesihlanu. Unezinto ayitshela uNkulunkulu, alindele ukuthi uNkulunkulu azenze ngenxa yabantu. So uma ngabe uJesu ekhuluma noNkulunkulu, kufika isikhathi la ethi khona, Baba, sengibususile konke obekususa abantu endaweni engcwele obubenzele yona. Usethi-ke manje Baba, ngilangazelela noma ngomele ukuthi laba bantu babuyiselwe ecebweni lakho. Kodwa imfihlo la ikhona ukuthi ukulangazelela kukaJesu kulinde namhlanje thina ukuthi siyele kuNkulunkulu, siziyele ecebweni uNkulunkulu abelimisile ngokuletha uJesu. Uma ngaba abantu belethwa kuNkulunkulu, belethwa uJesu, bedingeka ukuthi kususwe isono kubona, kususwe okubi kubona, ukuze uma ngabe bezobuyisana noNkulunkulu babuyele kuNkulunkulu bengenasici. Uma ngabe uJesu esekufezile konke lokho, zasuswa izono zabantu ngaye, usethi-ke ngomile ukuze abantu babuyele kuNkulunkulu. Namhlanje uJesu wenza isimemo esesiphambanweni, uthi womele thina ukuthi siye kuNkulunkulu, ulangazelela ukuthi thina sibuyisane noNkulunkulu. Ufuna ukuthi abantu babuyele kuNkulunkulu, bayeke ukuba izitha zikaNkulunkulu, ngoba ngale nkathi abantu besezonweni bayizitha zikaNkulunkulu. Kodwa uma ngabe besuka ezonweni babuyela kuNkulunkulu, baba amanzi amahle, baba usawoti womhlaba. Uma ngabe ke abantu bewusawoti womhlaba, benza ukuthi inhloso yokuletha uJesu emhlabeni ifezekiswe, ngoba mangabe sebewusawoti bomhlaba abasesisona noma abasezona izoni phambi kaNkulunkulu, kodwa sebeyilento eyenza ukuthi uNkulunkulu umebheke emhlabeni athokoze. uJesu womele lokho ukuthi emhlabeni akube khona abantu abazofeza icebo nentando kaNkulunkulu. Okwesibili, bazalwane, kulesimemo uJesu asenzayo ufuna ukuthi thina sizoba inhliziyo kaNkulunkulu. Uma ngabe ke sesiyinhliziyo kaNkulunkulu, ziningi izinto ezizokwenzeka phakathi kwazo kulesi sikhathi esiphila kusona. Kungalashwa izwe uma ngabe thina sibuyela kuNkulunkulu. uJesu uthi ngomile ulangazelela ukuthi abantu babuyisane noNkulunkulu, asibuyele kuNkulunkulu wethu, yena uzoba nomusa kithi. Njengoba ke washo kuHosea, uyawuba nomusa kithi thina uma ngabe sibuyela kuyena. Inkosi ayinibusise. Amen.
kaJohane ka-19 evesini ka-29 esihloko sithi ukubethelwa nokufa nokumbelwa kukaJesu. Wabekwa khona isitsha sithwele uvinika, khona bachuma ilula ithwele uvinika othini lwehishopi, balisa emlonyeni wakhe. Kwathi ukuba uJesu awemukele uvinika, wathi kufeziwe, wagebisa ikhanda wafa. Wathi kufeziwe, emva kokuba esephuzile iwayini, wagebisa ikhanda lakhe wafa. Bazalwane bami, wayesesebenzile uJesu, wayesenzile yonke intando uNkulunkulu ayethe makayenze, nemisebenzi yonke athi ngayisenzile uJesu Kristu. Wafika isikhathi sokuba iphele umsebenzi uNkulunkulu abemnike wona. Ngakho lithizwi wathi esephuzile ivinika lelo, wagebisa ikhanda wafa, ngoba kwasekufeziwe. Sengathi kungafezwa nakithi izinto esiyibekile, sengathi asingayifeza zonke, njengokuba nxa uyenze yonke into yapheleliswa phambi kwamehlo kaNkulunkulu, Yesu useyifezile. Engabe mina nawe siyakwazi ukuyifeza intando kaNkulunkulu. Inkosi inibusise manje kuzobe phakade lapha. Malibonge elethu igama lenkosi sethu uJesu, sithi hawo elethu ephasika lihlatshiwe. Izwi lesikhombisa lisencwadini kaLuka 23 olifundeka kanje: kungaba yihora lesithupha kwase kuba mnyama emhlabeni wonke, kwaze kwaba yihora lesishagalolunye kwafipha balilanga, izihenqo zethempeli zadabuka phakathi. UJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umphefumulo wami. Eshilo lokho wafa. Malibongwe igama lenkosi. Sithola uJesu esuweni zakhe zokugcina ezokuhluthwa emhlabeni, wathi, Nkosi, ezandleni zakho ngiyawubeka wami umphefumulo. Lithi iBhayibheli kwasukela ngehora lesithupha kwaba mnyama ezweni. Ngathi ngasho ukukhanya uma kwangakwazi ukubuka inkosi yakasemulo. Malibonge igama lenkosi ihlatshwa. Lithi iBhayibheli wonke umhlaba wonke wakhothama. Malibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli ilanga nenyanga nalo yakhothama, yathi I cannot function. Isimo manje asafani nakuqala, lo esidalileyo usezohlatshwa esiphambane. Lithi iBhayibheli kwakhothama nakho. Lithi iBhayibheli verse 46 lithi lapho wesizokufa wathi ezandleni zakho ngiyawubeka umphefumulo wami. Engathi ngasho njalo ekhaya usahlele ekhaya ukuthi ayikho enye into uJesu wayethembe umphefumulo wawo ngayo, kodwa wayethemba uNkulunkulu ukuthi Nkosi uma ungahlala ezandleni zakho umphefumulo wami, engathi ngiyambona ethi kungcono uNkulunkulu ngiwele esandleni sakho kunokuthi ngiwele esandleni somuntu. Kungcono uNkulunkulu ngiwele esandleni sakho nokuthi ngithemba abantu. I cannot trust anybody, kodwa anguyedwa umuntu engamthemba noma umphefumulo, igama lakho uNkulunkulu ongaphezulu konke. Athi mobhala kahle bekhona uNkulunkulu emhlabeni, kodwa simbona ngonjenga
ekhaya athi ubhala kahle mekhona uNkulunkulu emhlabeni emehlo abakwazi ukubona wathi ezandleni zakho uNkulunkulu ngiyawubeka wami umphefumulo ngathi ushobe ohlabelahle ukuthi in thee oh Lord I put my trust. Ayikho omunye umuntu engiyokuthemba nokuphila kwami kodwa uNkulunkulu yedwa engizomthemba nokuphila kwami. Ngashintsha ekhaya engazahlela ekhaya trust God, themba uNkulunkulu. Uthi iBhayibheli lami ubusisiwe othemba lakhe nguJehova kodwa uqalekisiwe lawo othemba abantu. Ngathi namhlanje ngashintsha ekhaya lakho ukuthi ngenze bakulimazile abantu kodwa beka umphefumulo wakhe kuye ukuthi wenze ukuthi umndeni wakho ulimele. Beka ithemba lakho kuye, kungenzeka nawe ukuthi ulimele. Beka ithemba lakhe kuye, yena uzokuthuthuzela. Uthi uthando lwakhe luyangengama, luthi lingcoba amathambo ngiphele nya. Uthi ungiyengile ngayengeka, uthi ngisethandweni moyo engcwele. Uthi ngekavumele unyakho lushele. Uthi uyayilezi ngelosi uba sikubambe ngesandla. Uthi ezandleni zakho uNkulunkulu ngiyawubeka umphefumulo wakho. Uthi namhlanje ekuseni ngathi ngasho njalo kuwena ukuthi namhlanje kuyiphasika. Ngithi kuwe othinte wena uthinta inhlavu yeso lakhe. Uthi akavumanga nawe. Uthi mayibhala uDavide uthi mangibheke ezweni uNkulunkulu wenu nawe. Uthi mayibhala uDavide uthi mangibheke ezweni uNkulunkulu wenu khona, mangehle emhlabeni ngakufika ukhona. Uthi wena ungizungezile ngasemva nangaphambili, wabeka isandla sakho phezu kwakho. Wathi uyangihlolisisa uyangazi ukulala nokuvuka kwami. Wathi uNkulunkulu wena uyakwazi. Ezandleni zakho uNkulunkulu ngiyawubeka umphefumulo wami. Uthembe wena Nkosi. God bless you. Nabathanda sibabuke egameni lakho. Baba-ke vula-ke Nkosi le nkonzo, Nkosi yami, ngoba eyakho kuyona yethu. Ube namntwana wakho Nkosi engcwele eqala zokukhuluma, evula umlomo wakhe Nkosi yami. Uyamazi Nkosi engcwele ukuthi uyakuthanda nathi siyakuthanda. Nebandla lonke-ke Nkosi engcwele siyalibeka Nkosi elungileyo, Nkosi engcwele libe yibandla lakho ngempela emagumbeni noma nomhlaba. Abefundisi bonke Nkosi engcwele siyababeka Nkosi engcwele ube nabo Nkosi yami, babephatha izwi lakho. Zonke lezi bovwathi ayikhona Nkosi engcwele iphunguphumu umuntu oyoyiqeda uwe nenyanga yazo uwe, umuntu olapha lezo zinto ey'njalo uwe Nkosi engcwele. Sibeka lokho egameni lakho elihle elingcwele manje ukuthi amen. Nkosi busisa abantu bakho bonke abalele Nkosi engcwele emagumbeni noma nomhlaba, bebandla lonke namabandla onke Nkosi engcwele aphinde imkhuleko. Baphe Nkosi ukuphumula nomphumelayo kakhulu. Lokhanya ngaphandle baphumule kubuhle. Nkosi baphe ukuphumula nomphumelayo kakhulu. Lokhanya ngaphandle baphakele. Baphumule ngobuhle. Amen. Jehova umusise akulondoloze. uJehova akhanyise ubuso bakhe phezu kwakho abe nomsa kuwe. uJehova akaphakamise ubuso bakhe phezu kwakho akuphe ukuthula uKristu Jesu Nkosi yethu manje kuze phakade. Amen. Umusa weNkosi Jesu Kristu ube nonke manje kuze phakade. Amen.